Ekuseni Baba wethu ngcwele siyakhuleka ukuthi ubuse ey'nhliziyweni zethu, kwiy'ndawo ney'mpilo zethu. Siyakhuleka Nkosi ukuthi intando yakho makube iyona Nkosi ezoba i-priority ey'mpilweni zethu. Siyakhuleka-ke Nkosi ekuseni ukuthi uvule iy'ngqondo zethu, uvule ney'ndlebe zethu, sikwazi Nkosi ukuzwa izwi lakho likhulumisana nathi. Izwi lakho linenkazimulo, izwi lakho liyaphula imisedari, izwi lakho liyahluba amahlathi aseKadesh. Izwi lakho Nkosi yami liphilile, liphefumulelwe nguwe. Khuluma ngalo Nkosi namhlanje, usuthise ngalo kulangazelela umphefumulo wethu. Siyakhuleka Nkosi ekuseni ukuthi ulambule ivangeli nakulaba abangazani nawe, ubenzele umusa, ubadonsele kuKristu Jesu iNkosi, ubakhulule emandleni obumnyama, ubangenise embusweni wendodana yothando lwakho. Siyakhulekela-ke Nkosi ubaba ozoma phambi kwethu namhlanje sifundisa ngezwi lakho. Beka Nkosi amazwi akhe emlomeni wakhe, umpha amandla okuba izwi lakho alishumayele ngesibindi. Alishumayele Nkosi yami izwi lakho, aqinise ngesikhathi noma kungesona isikhathi, asole, akhuze, ayale ngokubekezela konke. Baba wethu ongcwele, siyabakhulekela nabazalwane abangakwazanga Nkosi ukuzohlanganyela nathi. Zibonakalise kubo Nkosi, ubaphathe ngobubele. Siyabakhulekela nalabo Nkosi abagulayo emakhaya, ey'bhedlela, emajele, laba abagulayo ey'ndaweni zonke Nkosi, sikhulekela ukuthi ubaphilise nabaswele, uphinde uhlangabezane ney'dingo zabo zokuphila, nabalahlekelwe isihlobo ubanike induduzo ephelele, babophe namanxeba. Baba wethu ongcwele, asenzanga kahle phambi kwakho, siphambukile endleleni, senza Nkosi okubi emehlweni akho. Siyazithoba-ke phambi kwakho namhlanje, siyazivuma izono zethu. Sixolele Baba wethu ongcwele, usithethelele izono zethu, sihlanze ngegazi lenkosi uJesu. Siyakubonga-ke Nkulunkulu wethu ongcwele, kuseni thatha lonke udumo, ubuse njalo ngoKristu Jesu iNkosi. Amen. Sithi naye wesona asibonana onjengawe, sithi naye wesona asibonana onjengawe, sithi naye Jehova Nkulunkulu wokulunga. Bayede! oNgcwele. Sikhona kule ndawo Baba ukuzodumisa igama lakho. Sizosho ukuthi akekho omunye uThixo esingamkhonza simnike udumo. Wena wedwa oyiNkosi ephakemeyo, wena ongumdali wakho konke. Impela sisho njalo nakule mini sithi igama lakho lingcwele, alikho elinye elinjengalo. Sizwile ezwini lakho encwadini ka-Isaya ukuthi amakherubhi namaserafi athi ungcwele, ungcwele, aphonse phansi imiqhele athi ungcwele, ungcwele uJehova uNkulunkulu wemikhosi. Nathi sizosho njalo, sizothi asiyilutho ngaphandle kwakho Nkulunkulu wethu onamandla. Siyathoba kuwe, siyazendlala, siyakhuleka egameni likaJesu ngoba udumo lwakho lukufanele wena wedwa, wena owasilanda phansi ngegazi elinqabileyo, igazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Athi umbhali wencwadi, sasifile ngezono zethu nangey'phambeko zethu. Nkulunkulu wethu onamandla, wena wasiphilisa ngegazi elinqabileyo, igazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Athi umhlabeleli, siyakuthokozela impela igazi likaJesu, siyakuthokozela Nkulunkulu wethu onamandla, igazi elasihlambulula. Sasibabi, sasingakwazi ngisho ukukhuleka, imikhuleko yethu yayingafinyeleli kuwe Nkosi. Athi umbhali wencwadi ka-Isaya 59, athi isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singesindisa, athi nendlebe yakhe inzima ukuba ingezwa, kodwa ubuso bakhe bethu, ubuso bethu busithile, bumsithile ukuba nabo angezwa imikhuleko yethu. Siyabonga Nkosi ukuba wena wadedisela kude Nkulunkulu wethu ubumnyama esasikubo, wasilanda ngegazi likaJesu, wasisondeza kuwe, wasifaka emanxebeni kaJesu Kristu, wasenza saba ngabantwana bakho. Namhlanje sibizwa ngezindlalifa zezulu kanye noKristu. Sizosho njalo ekuseni uba siyakubonga Nkosi, siyakudumisa wena wedwa ohlezi esihlalweni sobukhosi, wena owawukhona ekuqaleni, uNkulunkulu wethu ohlezi phezu kazamchole, uJehova odumayo emanzini amaningi. Siyabonga Nkulunkulu wethu, wena obeka imishado yezindlu zakho emanzini. Bayede Nkosi yenkazimulo yonke, bayede sonini nanini. Sisho njalo ekuseni, siyabonga Nkosi, sithi vulelani iminyango yaphakade nani masango aphakade kulingene inkosi yenkazimulo yonke. Siyabonga Nkulunkulu wethu. Athi ngubani le nkosi? NguJehova oliqhawe. Wathi ngubani le nkosi? NguJehova uNkulunkulu ophezu konke. Sithi bayede Nkosi, ungokaJehova umhlaba nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo, uNkulunkulu wethu onamandla. Mthathe Nkosi udumo ekuseni. Siyabonga Baba, sisazodla izwi lakho Nkulunkulu wethu elingukuphila. Baba wethu ongcwele, azwakala uDavide ethi linjengezinyosi emlonyeni wethu, linjengoju, athi lisibani ezinyaweni zethu, ukukhanya endleleni yethu. Khuluma Nkosi ngezwi lakho, khuluma Baba, usakhe usifundisise. Sizele khona Baba kuzokwakhiwa ngezwi lakho. Sikhulekela inhliziyo eyivumayo, inhliziyo eyithambileyo Nkulunkulu wethu, kwamaliwa izwi liwele emhlabathini ovundileyo, lithele izithelo Nkulunkulu wethu, ngoba uthele njalo izwi lakho eliphuma emlonyeni wakho alikubuyaze lilambatha lingawenzanga umsebenzi olithumele wona. Sebenza ngalo, ngayo uKristu Jesu Nkosi yethu, kuze kube phakade.